KumaHebheru isahluko sesine soqala ufunda evesini lokuqala. Ngakho-ke masesabe ukuba kuthi kusekhona isithembiso sokungena ekuphumuleni kwakhe, kungabikho noyedwa kini obonakala esele emumva, ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo, kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona, lokhu lingahlangananga nabezwayo ngokukholwa. Ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo, njengokusho kwakhe ukuthi, kanjalo ngafunga ekuthukutheleni kwami, ngathi abayikungena ekuphumuleni kwami. Nakuba imisebenzi yayenziwa kwasekusekelweni kwezwe, ngokuba ushilo endaweni ethile ngosuku lwesikhombisa ukuthi uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe yonke, nakule ndawo ukuthi futhi abayikungena ekuphumuleni kwami. Ngakho-ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho, nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. Uyanquma futhi usuku oluthile oluthiwa namuhla, esho ngoDavide emva kwesikhathi esingaka, njengokushiwo kuqala ukuthi, namuhla, uma nilizwa izwi lakhe, ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu, ngokuba uma uJoshuwa wayebaphumuzile, wayengayikukhuluma emva kwalokhu ngolunye usuku. Ngakho-ke kubasalele abantu bakaNkulunkulu ukuphumula kweSabatha, ngokuba ongenile ekuphumuleni kwakhe yena uphumula emisebenzini yakhe njengoNkulunkulu kweyakhe. Ngakho-ke masikhuthalele ukungena kulokho kuphumula, ukuze kungawi muntu ngaleso siboniso sokungalaleli. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalungu nomnkantsha, lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo, futhi akukho nto edaliweyo engabonakali phambi kwakhe, kepha konke kumbuliwe kusobala emehlweni akhe esiyakuzilanda kuwe. Ngakho-ke lokhu sinomphristi omkhulu kakhulu odabulile amazulu, uJesu indodana kaNkulunkulu. Masibambelele kuso isivumo sethu, ngokuba asinaye umphristi omkhulu onganakuzwelana nobuthakathaka bethu, kepha olingiwe kukho konke njengathi, engenasono. Ngakho-ke masisondele ngesibindi esihlalweni somusa, ukuba samukeliswe isihawu, sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo. KumaHebheru isahluko sesihlanu soqala ufunda evesini lokuqala. Ngokuba yilowo nalowo mphristi omkhulu okhethwa kubantu, umiselwa abantu kokukaNkulunkulu, ukuze anikele izipho nemihlatshelo ngenxa yezono, angabekezelela abangazi lutho nabadukayo. Lokhu naye uzungeziwe ngubuthakathaka. Ngenxa yabo kufanele ukuba njengalokho enikela ngezono zabantu, anikele kanjalo nangezakhe. Akukho muntu ozithathela leso sikhundla, kepha obizelwa kuso nguNkulunkulu, njengo-Aroni. Kanjalo noKristu akazidumisanga yena aze abe ngumphristi omkhulu, kepha wadunyiswa nguye owakhuluma kuye wathi, "Uyindodana yami, wena namuhla ngikuzele," njengokuba esho nakwenye indawo ngokuthi, "Wena ungumphristi kuze kube phakade, ngokokuma kukaMelikisedeki, owathi esenikele emihleni yenyama yakhe ngemikhuleko nokunxusa nokudazuluka okukhulu nezinyembezi kuye onamandla okumsindisa ekufeni,
weziwa ngenxa yokumesaba uNkulunkulu, noma eyindoda wafunda ukulalela ngalokho ahlupheka ngakho. Esephelelisiwe waba yisisusa sokusindiswa okuphakade kubo bonke abamlalelayo. Ebizwa nguNkulunkulu ukuthi umpristi omkhulu ngokokuma kukaMelkisedeki. Sinokuningi esingakusho ngalokho okulukhuni ukuchasisela lokhu senababuthuntu ekuzweni ngokuba noma benifanele ukuba nibe ngabafundisi uma kuya ngesikhathi nisadinga futhi ukuba kube khona onifundisa iziqalo zezifundiso zamazwi kaNkulunkulu, senaba ngabadinga ubisi kungesikho ukudla okuqinileyo, ngokuba lowo odla ubisi akakaqondi lutho lwezwi lokulunga ngokuba uyingane. Kepha ukudla okuqinileyo kungokwabakhululekileyo abathi ngokujwayela ukuwusebenzisa umqondo sebenawo osulungele ukwahlukanisa okuhle nokubi. KumaHebheri isahluko sesithupha soqala ufunda evesini lokuqala. Ngakho-ke masedlule esifundisweni sokuqala ngoKristu siqhubekele kokupheleleyo, singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka emisebenzini efileyo ngokukholwa ngoNkulunkulu, nesifundiso sombhaphathiso nokubeka izandla, nokuvuka kwabafileyo nokwahlulelwa okuphakade. Siyakukwenza lokho uma uNkulunkulu evuma, ngokuba akunakwenzeka ukuba labo asebeke bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini benziwa abahlanganyeli kuMoya oNgcwele, banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwi elizayo, babuye bahlubuka, akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke, lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu abayithela ngehlazo obala, ngokuba umhlabathi ophuze imvula efika kaningi phezu kwawo umilisa imifino ebasizayo abawulinyelwayo, uyabusiswa nguNkulunkulu. Kepha uma uveza ameva nekhakhasi, uyaleka, useduze nokuqalekiswa, ukuphela kwawo ngukushiswa. Kepha siyethemba ngani, bathandekayo, okuhle kunalokho, ngisho okuqondene nokusindiswa. Noma sikhuluma kanje ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba akhohlwe umsebenzi wenu nothando enalubonakalisa ngakulo igama lakhe, lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Kepha sinxanele ukuba yilo nalo kini abonakalise lokho kukhuthalela, lize liphelele ithemba kuze kube sekupheleni, ukuba ningabi buthuntu kodwa nibalingise labo abadla ifa lesithembiso nokukholwa nangokubekezela, ngokuba lapho uNkulunkulu wamthembisa u-Abrahama, wazifunga yena, lokhu kungekho omkhulu kunaye ongamfunga, wathi, impela ngiyakukubusisa nokukubusisa, ngiyakukwandisa nokukwandisa. Kanjalo kwathi esebekezele wakuzuza okwathenjiswayo, ngokuba abantu bafunga omkhulu kunabo, kubona isifungo siyaqeda ukuphikisana konke, siqinise. Kulokhu-ke uNkulunkulu ethanda kakhulu impela ukubonisa izindlalifa zesithembiso ukungaguquleki kwecebo lakhe, walamula ngesifungo, ukuze ngezinto ezimbili ezingeguquleke uNkulunkulu angeqambe amanga ngazo, sibe nenduduzo enamandla thina esibalekele ekulibambeni ithemba esilimiselweyo.
esinalo njengehange lomphefumulo liqinile, ligxilile, lingena ngokungaphakathi kwesihenqo. Yilapho uJesu eyisigijimi sokusandulela wangena khona, esewaba ngumphristi omkhulu kuze kube phakade ngokukuma kukaMelkisedeki.